Angifuni-ke wena ohleli phansi. I don't want you sitting Wena down. olapho busuthi nawe uzoprofetha. Don't think that I'm going to Ngisebenza prophet you. umuntu, ngisebenza ngobizo, angiqageli. I'm working on Futhi a calling. angisebenzi ngoprofetha. I don't work on a prophet. Ngifuna ukukunceda ngaba I kanje. should help you like Awungazi this. angithi, You don't know me. ungazi ku-TV. You see me on TV. Ngiyaqala ukungibona. First time you see me. Are you sure? Awungazi? Angikwazi tu. Awungazi? You don't know me. Namngazothuka ndilapho. Oh, now uyothuka. You're afraid. Ayimali ma. Wait. Ngitshele kanjena. Let me tell you like this. Angifuni ukuthi kube khona umuntu ozombheka. Kumele ngikhulekele wena. I must pray for you. Yazi omunye ubani okumele ngimkhulekele. I must also pray for someone. Angithi sibonga ngizospace, ngispace. I'm going to call a surname. Ewe tata. Ngispace. Must I call it? Ewe tata. Angithi awungazi. You don't know Ewe me. Ujola. Jonah. Uyamazi uJola? Do you know Jonah? Majola, uyamazi? Jonah. Jola. Jonah. Awumazi uJola? Ukhona ophangela naye tata. Thank you. Ubani? UJola. Osebenza naye. That you are working with. Ukhona ophangela naye. Ewe tata. There's one that you're working with. Ujola. Ewe tata. Mama, Mother, awumazi uyamazi? do you know him? Ukhona endiphangela naye tata uJola. Andikayazi. Thank you. Ngiyaleboga. Hayi, ngifuna ukunithandazela nobabili namama kukhona uJesu. I want to pray for the both of you. There's nothing Ngifuna wrong. ukunikhulekela nalowo Jola lo osebenza naye. Endiphangela nawe angithi. Angithi ulizwa I'm ngasibongo. telling you the surname. Utshelwa yini angithi? I'm the one telling you. Ewe. Ewe. Yes. Hey, suka amaphepha manje. Uthi uNkulunkulu mangitshele ukuthi izinto izele zizokhanya zonke. God says all the things that you're here for will be blessed. Yabona ma don't cry ma wakhala umama manje. Uyakhala manje umama, uyakhala manje mama. Ngimnikeza isiprofeti uyakhala. I'm giving you a prophet. Awungazi mina nawe angathi ngikhulume nawe uyakhala kodwa mina kumele ngikhulekele wena bese ngikhulekela uJola. I must pray for you. Ngoba ya yes sebenza moya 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 moya kababa moya kaJehova. Kodwa wena mama ngifuna ukuthi noJola bese usuka lapho usukumbheka mina ngikhulekela wena ngikhulekela noJola. Praying for you. Yazi mina ukuthi intoni engikhulekisayo. I know what I'm praying. Bese ngitshela ke namhlanje bese ngithi awususe iduku lakho lapha mama. Remove your duke of Susa. Now that you're by the prophet. Suka eBhayi, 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 eBhayi. Suka eBhayi. Namhlanje ngivula ithoba lakho namhlanje. Kajeko ke bula le. Ngivula izithunywa zakho namhlanje. Ngoba hao kajeko. Uzawubona izinto ekamoya ungigezi namhlanje ekhanda mama. Ska hlapa hlooho. Sasa ekuseni, Ka hosane hoseng. sasa ekuseni Hosane hoseng. owuhamba ngomvulo. Sasa ekuseni, sasa ekuseni ngicela ningisize bantu ngalo mama. Kopa le nthusa ka Before angene inkonzo kusasa ngicela nimfake esifuthweni sami. Ubani ozobeka ekuseni? Ko sefuthong.